Lolo lela ubaba wazama. Esazoshona nje bosisi na umfowethu oqhamuka manje. Wakwethu uzalo yena bemfihlelile sonke lesikhathi. So ingane sengathi manje isaphilanga kahle nangekhanda. Ifuna ubaba ila enketheni la. Phesheya. Mina ngila kwabesini. Angazi ukuthi ngizothini ngoba okunye umama ubesekushilo la kuyiqiniso konke ngakushoyo. Ubaba lo njengoba elele la nalo mama lo ade ethandana naye bebethanda. Mina ngakukhipha lokho ngoba mina ngingumuntu ophoniswayo ebusuku. Abangizwa ngomuntu angithanda ukuzwa. Ngavuka ekuseni ngabatshela kade ngihlala nabo la. Yena akanalutho njengoba enje akanakho ngisho okugqoka. Umfowethu nami eceleni kwami behleli la uyena omthengele iy'mpahla zokugqoka zokuthi agqoke njengomina. Ngafonelwa mina kwathiwa ubaba akanayo impahla yokugqoka akanayo ingubo njengoba ingubo engayiboni nje. Ubaba usenza izinto ezibuhlungu la futhi angifuni ukuqamba amanga ngikwazi ngisho ukukhuluma ziningi angifuni ukuthi kodwa ngoba usevele usekanje akavele ahambe sixole sibuyisele isimo esibili ngoba ngangithi baba uzawusikhulisana ngicela ukuthi ubuyise umndeni uhlanganise uqoqe mina sengikhulile ngiyindoda masibambisene sobabili ngeke sehluleke ngisho umama ngabuya umlande mina ngithi Kodwa na udlulile emhlabeni. Uma lakabuya kuduze kwami sifike sizalo ubaba nomama belele embhedeni bebobabili. Mase bexabana la sekufanele ukuthi manje mina manje ngingazi ukuthi ngijahe bani. Ngoba omunye useMaritzburg useThekwini. Kodwa manje ngidinga nobabili. Uma lo wamtshela ngathi mina ngidinga nobabili ukuthi ngijahe ubaba ngisebenzi lo. Kuphela nobabili kodwa ngidinga lapha kwami. Angikwazi ukuyihlukanisa mina. Ngisikelana ukuyihlukanisa. Ngoba isikhathi ngilele lapha valani ukuthi ngcono ngingazali nengane eyi-one. Lenye yadlula, yadlula noma wayashona. Nonina washona uyobeletha. Ngamgcwaba ngiyi-one baba wena benza amaphathi. Kwathiwa mina ngitshela ukuthi ngisile. Ngahamba ngale ngogcwaba ngibhukisa uthuba. Namhlanje fanele ngigcwabe yena. Hlunga kabi into engizwile angifuni ukuqamba Kabuhlungu kabi kabi. Kuba sengathi ngiyagula nasekhanda ngisho umhlawula kanje insini. Kuba sengathi ekhanda ngiphilanga. Ngoba ngeke ngikwazi ngisho nokuhlala nomuntu wesifazane. Ngidinga manje manje manje. Ngithi mina yini awukancane awuhambe. Uma ngixosha umuntu kube sengathi mhlawumbe mebuye ezongicenga ngoba ngizomxolela. Hayi lutho ngixolele. Ngisho umuntu mina mangixabene naye mina ngixoli ngitshela ngixoli ngixolile ngoba indlela engikhule ngayo khule kabuhlungu.